Ngizothanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukele ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya futhi nenye video. Namhlanje ngizokhuluma ngokwanele Mthethwa odlala ke indawo kaNobuntu lapha kumkhokha. Uyatrenda ke lapha uNobuntu, abantu abaningi abeneme ngoNobuntu omusha. Kwi-episode yaMonday simbonile uNobuntu ekuyidate nomngani kandoda. Abantu abaningi bayakhala kwi-social media ngokuthi if bekuNobuntu loya umdala bekuzoba mnandi kakhulu besombona ke blusha etatazela. Bathi ke lo Nobuntu omusha uyababhora futhi ulunge kakhulu for leya role. uNobuntu lomdala uKwezi Ndlovu siyakhumbula ukuthi ke ukuyi-maternity leave and bengakaveli ukuthi ke ubuya nini. Into ehlekisayo njengoba abantu bekhala ngoNobuntu lo omusha ukuthi ke lapha kumathiza bayaveza ukuthi ke ngoJanuary irole yakhe ke uNobuntu izobe ke nje ibhizi kakhulu njengoba ke bazobe belungiselela umshado. Umngani kandoda uzofuna ukushada uNobuntu, kuningi okuzokwenzeka. Bayaveza ukuthi ke uNobuntu kuzomela eyohlola naye ke futhi umamzoba uzongenelela ezama ukusiza ukuthi ke bribe labo mama bahlolayo ukuze phela umshado ube impumelelo. Kuningi okuzokwenzeka but ngiyobuya ke namathiza aphelele ngu-update ngaso-ke leso storyline sakheke uNobuntu. uNobuntu uzoba busy impela kulo January ngendaba yomshado. Nalabantu kabakhalayo nje kwi-social media maybe bazohamba bemjwayele ngoba ke impela usazovela. I-storyline sakhe impela side kulenyanga, usazovela especially kuleli viki esikulona naleli viki elilandelayo kuze kuyoshaya uFebruary. Ungacomment ungitshela ukuthi ke wena ucabangani ngalo Nobuntu omusha, ngabe u-right for wena noma akekho right for wena. Zinjalo nje ngicela ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke like and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.